Vala amehlo, mama wengane zami. Ngithe vala amehlo, ngizokutshela masengithi bheka. Vala amehlo, mama wengane zami. Ngithe vala amehlo, ngizokutshela. Sibahle, Sibahle mntanami. Ma. Awundipha amapilisi. Ziyandibulala inhlungu. Ma, amaphilisi aphelile. Yho, into engizoyithini nalena? Ngiyafa, Sibahle. Ngiyafa, mntanami. Wenzani ngefoni, Sibahle? Hayi, asikho isidingo, mntanami. Ngizolulama. Kodwa ma, uzongishiya. Angeke ngishiye, sisi. Angeke ngishiye. Ndizolulama ngekudala. Asithembe inkosi. Awundenzele okuya ngasethunjini. Amen. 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 Ngaze vele moya, ngaze vele matla, ntate, ntate, thapelo tsa ka di amen. Molo. Molo, ndinganceda nganto? Bengicela utata. Ungubani wena? NginguSibahle. Okay, kusemsebenzini, uzomenza ntoni? Bengifuna ukucelela ukuba uma uyagula and ugulela ukufa. Ngokuthina singenaphi? Bengicela utata amise esibhedlela. Heyi, mamela apha, ntombazana ndini, ungaphinde ubuye apha. Thatha umamakho, ntombi, umse esibhedlela. Andinamali. Heyi, heyi. Kodwa utata. Hamba, ungaphinde ubuye apha. Mama kaThando. Tata. So, ukhuluma nobani phela? Hayi tata, ingodu lo mfana lo wedustbin. Ha. Kumele unendlela nyana sokude kwala. Okay, akho ngxaki. Cinga uyabona namhlanje? Hayi. Today angiyindawo, my love. Funa ukubhekana nawe nje today. Ne? Hayi. Hayi ke. Sesixabene nawe wemngani, thina besithandana, saqhathwa ukhisi. Sesixabene nawe wemngani, thina besithandana, saqhathwa ukhisi. Usunqabula kanjani mawenza njena? Usunqabula kanjani? Usunqabula kanjani mawenza njena? Ye wena, ungubani la? Ufunani la endaweni yakho? Bengizofuna indawo yakho. Ye wena, usuka la, usuka la. Ufunani la endaweni yami? Hayi bo, indawo yakho le. Indawo Wena yami ubona le. indawo yakho le. Hayi kahle, uzungitshela into ongitshelayo wena la. Awusuke, suka, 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 hamba la. Hayi bo. Ngisahamba la endaweni yami wena. Uthi mncubani, uthi mncubani. Ngizakushaya ngempama, ngizokwenza esikhulu la. Cha, kodwa ungubani wena? Ufunani la? Ngiphansi kwakho la. Akhola ngikwenzayo kusegazini kimi, ngazalwa ngikufumbethe. Lalela uYesu, moya wona kuye. Akhola ngikwenzayo kusegazini ngebababa. Ah, ntwana, ngafika sewune-visitor, ngubani manje lo? Angimazi lo muntu nami, ngithola uhlela endaweni yethu, Hayi, endaweni endaweni yethu. Hayi mana, ngimazelaphi mina ubuzo? Woza la, woza la. Asukudlala umuntu afe endaweni azothatha into, ungubani yena? Hlala khona la. Ungubani khona wena? NginguZandile. Ufunani la? Ekhaya bangixoshile ubani mithi bathi mandiyoziphatha. Manje uma eqoshekile ubona ukuthi kungcono uzohlala la. Uyahlala, ubona sezohlala la endaweni yethu uma exoshiwe. Hayi kahle wena. Uzithwele nokuzithwala nje. Uzithwele kubo. Bengixoshelwe khona lokho, bengicela ukuhlala nawe. Hey, ngifuna ngizwa leyo. Mntwana ngawuthi ukuhlisa kancane. Eish. Ya, asimyeke mani uyabona ukuthi lo. Yabona wena uzosindela intwana yami. Uzosindela intwana yami. Kuba kusiyo intwana yami. Ngabe uyahamba la. Udlile khona udlile. Ungambuza usambuza uthi udlile uhlangana lapho nothi udlile. Hayi man. Ngakhola ngikwenzayo kusegazini kimi. Ngazalwa ngikufumbethe. Lalela uYesu, uyabona kuye. Ngakhola ngikwenzayo kusegazini kimi. Baba, ngazalwa ngikufumbethe. Lalela uYesu, uyabona kuye. Kwasemhlanga ngifayo, kuyobe kuphelile. Ngoba nina ngazalwa nakho, saphinde ngihambe nakho. Yini? Kukhona okuzayo mani. Kukhona okuzayo. Uthe wena. Yini sithaba? Eh? Umntanakho uyagula, uyagula. Uyakhula uma bemntanakho. Fuck off man. Hey wena. Mana n'wana wa mina u grand, ni n'wi vonile. Hey n'wana u nga ni thyakisi man, ni ya tirhweni. Wa njhani ngasi? Yeah? A swi voni ku ni ya tirhweni u le ku ni thyakiseni. Ubaba umntanakho uyagula. Hey wena. Ni ri mana n'wana wa mina u grand man. Eh? Okay, hamba uyophaphama. Sekonakele. Hamba, hamba, hamba. Hlanyile wena. Ungasho ukuthi angikutshelanga hamba. What on? Ha, hamba ngiyeke hamba. Fuck off. Awu. Hamba. Imfudumalo yakho ithumela imiyalezo yeqiniso uma ngicabanga ngawe ngiyaphumula uyohlala ukhululekile Jerusalema siyazithoba khula njalo udlondlobale uyibekile induku ebandla halala siyakuthumisa Jerusalema entsha unjengomntwana odinga uthando ukunakekela kwakho ujabulisa abantwana Kahle. Zapha siqhenye ukhule njalo Ewe mama. Hlala lapha sisi. Ngifuna ukukhuluma nawe. Sibahle mntanami. Yebo mama. Uziphathe kakuhle. Ukhumbule ukuthi ngiyakuthanda. Notatakho uyakuthanda sisi. Noba sendiwushiye lo mhlaba. Mama wayikhuluma kanje. Hayi mntanami ungaxhalabi. Ndizolulama. Kodwa ukhumbule ukuthi ndohlala ndikuvikela njalo sisi. Ungangishiyi mama. Angeke ngikushiye. Ungakhali. Thatha nansi imali sisi. Undiphathele amabhanana lapha esekileni. Ewe mama, ithini washi izitsha qha ndizoya Hayi sisi, ndiwafuna ngoku. Thatha sisi, uyawubuya uzigqibezele. Ukhaleze. Sanibonani ekhaya. Molo sithando sami. Hawu. Hello. And then wena awuvumi Thando yini? Wenze njani? Eh? Ubhizi ngefoni? Hayi ngicela ungithathele amanzi lapha. Hey, and then nakuribala my love. Eish. Today loko ni kha ni ya tirhweni ne nampundzu. Hlangane na xipengu xin'wanyana hlanya nje nga ri phara. U ni byela ku ri nsati wa mina u lo u ni byela ku ri nsati wa mina u le ku vabyeni. U le ku vabyeni swinene i phara nje. Hayi, mahlanya. Ngabahoya bo bantu singasaba, abantu bayathanda nje ukugezela ebantwini. Hayi, yena vele angitekanga serious, angiboni yini kuri hayi angakahle kahle ngihlanye nje. Ngenzela ukutya, sithanda sami. All right, my love. Yasekhona kubuhlungu, akukho kudlula ukufa. Thula ma, thula mntanami, thula mntanami, xolisani inhliziyo. Yasekhona kubuhlungu, akukho kudlula ukufa. Thula ma. Uma ngifa namhlanje, bengicela nithulise umama wami. Abanye mina ngicela ukuthi bangithulisele ingane zami, ngibatshele kuzodlula. Noma umama ekhala sebhuquza, ngicela nimutshele kuzolunga. Mama, sendibuyile. Mama, vuka. Mama, mama, mama. Ah, Sizani! Sizani! Mama! Sizani! Mama, vuka! Mama! Mama, vuka! Mama, vuka! DJ Kelvin, hold it, Kelvin, hold it. Hey, hey, hey! Wenzani bekwayini entweni zami? Ufunani? Belithi ngibheka into yokudla. Ubheka into yokudla entweni zami, ufuna ukuphanjelwa yimi wena umdala kangaka. Yini manje, yini lenzani? Hayi mana, kusile mngane wakho, sasimvumela zonana nawe, mbone ngitshontshela ukudla kwami manje. Sifumene ntoni ngapha ngumkhulu kaJobe ngapha ni? Hayi, man. Hayi, mani, hayi, hayi. Ukuba umvumelanga nomntwana ngomngane ukuthi eze la ngaba kangitshontshanga, ngangiphandele into Ngishilo. bendala. Hawu. Ukhonza ukhosani wena? Ngiyaxolisa ke, ngixolele, ngixolele. Wena uyathanda ungenelela nawe, nawe ngizodila nawe. Okay, wena hamba wena. Hey, asiyixoshe le ntwana lana manje. Ah, suka, kunamuntu Izositshontshela. ozakuxoshwa la, kunamuntu ozakuxoshwa la. Yabona Hlala wena, phansi. yabona wena, ngizodila nawe wena manje. Ha. Kuyokusiza lokho. Ngoba kophinda ngizokunyathela mina sayo. Asalani futhi. Sesixabene nawe wemngani, thina besithandana, saqhathwa ukhisi. Thando! Na munhu a ni le ku gongondeni, a famba n'wi pfulela. Hawu. Sibahle. Hey, ku endleka yini na tibeke? Fambile. Like u file. Hayo. Ku endleka yini ke? Hayo. Se a ri ku vabyeni? Hayi wena. Serious, serious, serious. So why mina ngingazi thanks me vele? What? Kanjani? I love Uyabona mntana? abantu bethi ndinikhetha ndandihamba ndodwa phezu kwezontaba bendihleka abantu bethi ndinihlanya bethi ndiyahlanya bethi ndinikheza bendihleka abantu bethi ndinikheza. Oh ma, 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 oh ma. Ndandenyuka intaba ndehleli imithwalo bendihleka abantu bethi ndinikheza ndandethwele umthwalo phezu kwezontaba bendihleka abantu bethi ndinikheza. Oh ma, oh ma. Hlukana nawe. Hlukana nawe. Anginankarhi wa wena na hlukana nawe. Hayi, ngangishilo. Hlukana nami. Hey. Hey, sazoshuba. Hlukana nami. Sazoshuba. Sazoshuba ngangishilo. Uyalibona ileli yathuna elikamama elikamama. Ya, ke uyothuka nothuka. Wathi idehe phantsi izitya zozivasile. Indawo kancuma sizozihlala. Khawuphakama, khawuphakama, phakama, phakama. Hamba, ndifuna ezo zitya zihlanjiwe ntombazana. Mazihlanjwe izitya uzimane ulindane noba mandikuxelele uba yenza ntoni. Thando! Thando! Valamehlo mama wengane zami ngithe valamehlo ngizokutshela masengithi bheka valamehlo mama wengane zami ngithe valamehlo ngizokutshela masengithi bheka mhlawumbe uzolibona ithuna ngamehlo engqondo lapho ngingasekho nabantwana bengazi ukuthi bazolala bedleni na. Ngithi hamba mama wezingane zami uye esikoleni vala amehlo mama wengane zami.